siyafana nje ungishopha ungihlukumeza ngenxa sebala lami ungibiza ngamagama unyukubeza. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele sanibonani molweni Dumelang Ponjoti Matekwane di Masheroni yenda elamigama ngingo-MC Pholobasi shidele mhlophe mawuthanda umfana wase-NDW no Divorce Women kodwa namhlanje ngila endaweni yase-Newcastle kwadokotela uDr Mngcwabo Uyahlehla kumnandi ungafunga ukuthi umcaco noma umshado ziguli left right abazolashwa abazosizwa abazolekelelwa bacula kamnandi ake sikene ngaphakathi sibone ngithanda nibuke nje ubumnandi obenzakalayo uphithiphithi beyimoto khona njengalesi sikhathi asingene ngaphakathi ke sibone ukuthi yini ekhona yini engekho kwenziwani kugcwele kangakanani yini kahle kahle le esiyenzekalayo njengalesi sikhathi khumbula ke Ningizimu Afrika makufika inkosi kuduma umkikizo kuduma izandla shawa amakhwela kwenziwa konke uzwa lo mkenenezo omnandi nje kungenxa ukuthi sikadokotela uDr Mngcwabo Uyahlehla kwamanje asingene ngaphakathi shenge Ningizimu Africa worldwide siyaviva TV1 sikalelekile sifikile seNewcastle asingene ngaphakathi sibone ukuthi yini abasiphatheleyo nini ekhona yini engekho obana balana bazokwenzani sike sibone nje ukuthi kwaMngcwabo Uyahlehla masikhuluma ngodokotela uMngcwabo Uyahlehla sikhuluma ngobani owenzani sikhuluma ngendawo enjani igate la khona niyalibona liyellow umbala wakho noblue kune fence kuze nikwazi ukubona nama fake omngcwabo asegcwele khona la eNewcastle all over the world abayazama ukuyicreate abebe omngcwabo ubona no malingekho ubondo olinje noma udongo olinje that mean akusimngcwabo loyo okwamanje asingene ngaphakathi fanele ubikhala lapha eBrackley ke yeah uwona mhubhe samba kuona lo mawubuka lapha ya engiqhamuke ngakhona kule ndawo leya ngifuna ukuthi ubuke lapha ephambi kwami lapha ya indawo ke leya njoba ngichazela ngathi ejwayele ukusetshenziswa imoto but namhlanje uyabona ukuthi kunabantu abakhosele khona ngaphakathi kugcwele ngendlela esimanga beside that asihlabele phambili siqhubekele phambili siyobona amadoda manje ukuthi asiphatheleni la ngaphakathi okay seyibhadama ke lenkunzi right now ibingakulindele lokho esikwenzayo asiyazi isivinini esiphethe sipi kodwa ibuke ngathi ukhathele kakhulu dokotela sikubingelele sikwamukele uSiyaviva TV1 angibingeleleke babukeli Nkosi yami emakhaya kuseyimi lona naba laba futhi bakaSiyaviva TV1 sebevele bangibhadama manje bengakaluthi ke nokulutsha kodwa nje sanibonani babukele emakhaya Nkosi yami ngiyathanda hayi nalabo bezayo bakithi abasendleleni hayi wozani ngikhona ngila niqaphele phela khona lesithingithing lesisomuntu esilana esilo sizama ukuzenza mina kodwa hayi lothi liphela iviki hayi yobi sibonene uthi ehamba kanjani beke ngathi ke evikini ngizozama nje ukuthi ngimlekelele kule phone yakhe le mapholoba ukuthi ngoba eloyinikeza abantu ethi abamfonele babukele phela emakhaya mina ngisebenzisa iphone eyodwa 73 futhi engahekeki bakithi Nkosi yami ayenzeki nje lutho yiko yena esebenzisa i076 kodwa into engiyishilo ngithe le ndlebe lena akhuluma ngayo ngifunga umayele emathuneni mapholoba kanti nabafowethu ke lapha ngibatshelile ukuthi nje ngibatshelile ukuthi abayirovoze khona ezokwazi afaka amaphepha kuyo ngifuna nje ngifuna ukumgweba nje kabuhlungu ukuthi nje akathole yonke into ayifunayo dokotela sophetha ngenxa yezulu but ngikwaziyo ngifisa sikukhumbuza abantu ukuthi liyana lini owakuthembisa abantu bazohamba bekuphethe bonke hayi bazohamba bekuphethe konke phela ingani nje njoba ngisheshe nje ngima njengamanje hayi babhizi phela obhuti lapha naphansi laba abangisizayo bakithi bangenzela ukuthi noma ngabe ubani ahambe leliqhuzwana eliphethe eliphethe bafolo dokotela ugate balo lona ugate 3 mangithi nje ngiyahlukanisa ugate number 3 lo yes kodwa ukufika ke lena ugate number 4 ukufika ke yes dokotela le number esetshenziswa yilempuphu akusiye yakhe eyakhithini
babukele emakhaya inombolo yami u-073 219 664 bese eyo-ofisi 034 004 0011 enye inombolo anginayo futhi angifakelwa bakithi nemali ephephu njengoba nibona nje ngishayisa sehwalele nasephephu sekuvaliwe kusho ukuthi okwazi ukuyephephu yilo isithingithingi nje ngingamazi mina cha angifakelwa nje imali ephephu nginebhenki mapholobo. Dokotela sibonga kakhulu ngethubo siphelweni sikubhadama inhloso yethu enkulu bekukudwebela umuntu osekhaya ukuthi ishe ngayifica indonga zinje lazo ifica khona but akazi ukuthi kune fence kune light kuphi kune window kuphi kune gate gate bani kune gate kuphi asifuni ukuphetha interview yethu cishe singafikanga ekucishe sifike la khona wena esijwayele ukufica uhleli khona before uthatha abantu ubayisa ngapha. Cha babukeli ngimnikile ithuba mapholoba ngimnikile ithuba nje lokuthi angajikela khona nje banibona nje sekwehla zona izibusiso kusasa nangesonto wonke umuntu ozobe phuma phansi kwalemvula kuyobe konakela. Dokotela omkhulu sibonga kakhulu. Ningizimu Afrika we are going forward right now siyophetha nje kancane la ngaphakathi. Manibona abantu we will try by all means ukuthi singavezi ubuso kodwa just nje ngesikhathi sazo lezi zibusiso singena ngaphakathi sibambe enye ke indawo le esetshenziswayo engizodedela abafethu abaphethe amakhamera becishe beye ngakhona bese beyabuya sesiphetha ngokuzayo ayidibane khona la kaMngcwabo nimbonile. Kamala uJames ke lo. Siyamngcwabo uyahlehla ke la. Now ubajat nami ngasifoni kwethu. Shamdu siyafuna. Ngizocela inhlanhla kodwa mina. Yeah, Ngiyathemba ngizolithola nje kusasa. Ukhona? Angisho umbambele. Akukhona kasasa la sibaje nabaphansi. Nontata biyela akekho. Phindile Mkhize. Phindile Mkhize. Onela Khuse. Onela Khuse. Onela Khuse noma Yonela Khuse. Nozuko Dakata. Nozuko Dakata. Nozuko Dakata abasuka kude lapho. Nompumelelo Buthelezi. Nompumelelo Buthelezi. Nompumelelo Buthelezi. Unephimbo yulivule uma mhlawumbe lapha kuyamenyela. Unumber bani? Number 8. Nayo dokotela uyamblessa. Awu silishaya ihlombe phela ngani zakuthi Ntombindlela. Ntombindlela. Senzekile kubheka. Senzekile kubheka. Nolundi ningi. Nolundi ningi. Nonhlanhla Zulu. Unonhlanhla Zulu. Nonhlanhla Zulu. Mthabiseni Mkwena. Ukhona umthabiseni Mkwena simshaya ihlomo umuntu mayithi ukhona. Unombolo 13 ilezi ezithi asilindi thina uJesu siyamazi ukuthi uyahlangatshezwa usizwe isizayo. Abaseke balibona nje unyazi lezulu bayathi udayi. Impela hayi. Andile Zondi. Andile Zondi ubizo wami lo Andile Zondi. Andile Zondi. Khuluma baba silukusha ihlobo. Nombolo 14. Ayanda Ntshangase. Ayanda Ntshangase. Uyibambe njani inombolo yakho basingena ngayo? Ayanda Ntshangase qhubeka. Khangezile Ndaba. Khangezile Ndaba. Ukhona. Yebo mshayeli ihlombe mayithi ukhona. Nombolo 16 uyibambe inombolo yakho. Nombolo 16. Makhosazana Ndaba. Makhosazana Ndaba. Ukhona simshayeli ihlombe. Unombolo 17 Makhosazana Ndaba. Themba Ngcobo. Nombolo 18 Themba Ngcobo ukhona mshayeli ihlombe.
Omkhulu. Awu nabakithi kanti basizakala la. Sisana xolo. Sisana xolo. Sisana xolo. Ulu. Zwito omkhulu awu suka madoda. Number 19. Ngayali ngani yakini wena. Zanele Gasa. Number 20. Amashumi amabili. Silishaye ihlombe mayikhona. Ukuvusumuzi wakashongwe. Usuke eSwatini. Mntaka baba awusuka. Number 21 yakitha. Bongani Shongwe naye futhi ngokunjalo bamphakodwa lapha ngithi. Bongani Shongwe ukhona. Gugu Ngubane. Donald Sebekwane. Ubhuti Madlalisa noma Modlulisa. Ukhona? Yebo. Shaleni ihlombe. Unombolo 25, amashumi amabili nesihlanu. Sibongile Mohale. Hey. Siboname yakini wena. 29. Kululeko Mngcwabo. Kululeko Mngcwabo. Ukhona? Hayi, ngumhlawulisa lo. Sibusiso Nqumalo. Woza mfowethu mshale ihlombe. 31. Sebenzile maboleka. Ukhona ke kuthiwa usebenzile mabanje. Okay. South Africa ningizimu Afrika molweni Tumelang Mponjoti Matekwane di Masheroni yenda ila mikama ngo MC Polobas sanibonani niyaphila sila endaweni yase Newcastle osukela namhlanje ningizimu Afrika kulona loyo osibukela bukhoma siyacela ukuthi yasaqalisa make sure ukuthi yasubscribe thindelela igama elibovu liguqule libe grey just touch that bell so that uzo notifyeka each and every time uma se uploada ama video ethu sisiya Viva TV1 Jen makhelwane wakhe ke ukuthi besise Newcastle la besikhona kugcwele kutheqhu abantu abaningi ke belandela into ekuthiwa isaqhuzana itasi lenkece lemali abayine ukuthi ke bazophenduleka kukona esikutholile kakhulu kubantu banembuzo too much questions yeah but ayikho into enhle njengomuntu obuzayo kunomuntu olwayo so sizosho ukuthi ke mawusale kuleli ithuba elifana naleli asaze lilandela leyo bakhona nini sikwadokotela ke uDr Mngcwabo Uyahlehla sisho lenyanga le esengamabhubesi abanye besengeyimithio shuthi bawonomanga yena shuthi iaccount yakhuluma ethi titi kanjalo so siyak-update nje ukuthi uqonde ukwazi ukuthi uma kuhlatshwe ikhwela nawo usukuma ungakhwelwa izagila ngoba impilo yaswela umsila ngokuyalezela iningi labantu ke belibuza imibuzo efana nokuthi nje simple question ngibhalisile likhona igama lami alikho kwaqhamuka izandla iresponda ngitholanga ngayithola kwenziwa kanjani makunjalo hayi bengisalele emotweni angizwanga kuthiweni kusazophindwa noma ngeke kuphindwe so ilawo ma questions awekho amanye engikuthandile ke amadoda amaningi engiwabonela ake ngithi nje abantu besilisa abanezingane nabangenazo nabanomakoti nabangenawo iningi labantu lifisa ukuyongena nami ke lapha ekujuleni ngizothatha ke aba u10 nje engizongena nabo nami ngifike ngihlale nje nabo ngifuna nje ukunikeza oyedwa ithuba lokuthi afika ashaya ihagi lapha ngaphakathi ningayishaya ihagi ngithi nifike nishaya ihagi nje lapha ngaphakathi ni rating ehagi iyona nizela ihagi awu niyabezwa ke bathi hayi bazofike behaga amadoda lapha ngaphakathi awu madoda suka ngikhalela nje umoya bemehage la yabo
kube khona nje abazomahaga la ufunisha ukiss lapha mfowethu awu ngiyakuzwa mina mfowethu omunye mhlawumbe bemahage nje indlela athile la uyabona kube nendlela yokuhaga kodwa ngathi kahle le hug yala uyabo ngiyadlala guys hayi ngiyadlala kumnandi laphana ushawa ihalala kaze sekwangena yini cha angaze kangena nganza kwethu kodwa I wish ngingangena nani kulungile singangena sonke namhlanje serious sewangibona ngenzani ngempela ngenzani khona wena kuzongena ngaphezulu kwami uyojula ke wena impela uyojula siyabonga kakhulu guys ukuba khona kwenu ukube bekuya ngami bengizonipha ithuba manje abanye beni bayefihla nje ukuthi umuntu akebuza umbuzo yabo noma imuphi umbuzo kodwa thinta indlela yani yokusebenza noma imuphi nje umbuzo othinta indlela yokusebenza mangiyazi impendulo yayo lapho ngizoyiphendula mangingayazi ngizoyifaka umgodla omkhulu yobe seniphendula ngalelo langa khona umbuzo eninawo uthini wakho umbuzo Nkonzi ngizoza kuwe ngifuna ubuze la kuzwe nababukeli emakhaya owami umbuzo igama nesibongo igama ngusiyanda ngwamncwango Siyanda Mngcwabo umbuzo wakho umbuzo wami uthi angeke mhlambe ngibe nenkinga mase ngihamba la endleleni ngalento ngizobe mhlambe ngizoyenza la ekhaya uyapha enkingeni cha phela sengingasho ngoba inkinga phela into esiphila ngazo basize la ekhaya soqeda zona nje singeke ngihambe ngiphinde ngibe nenkinga ezophinde iqhamuke endleleni okay ukube mina ngiyaprofita bengizokwazi ukuthi ikhona inkinga engasikwehlele noma yikho kodwa ngalokho ozokwenza la akukona ongabe kukwenzela inkinga kodwa inkinga ngazi ungaba nayo noma ngeke ube nayo yazi ngobani ngikushiswa yini lokho guys uthi inkinga engenzeke ebe nayo noma engabi nayo isemhlabeni la mawungesena inkinga usayena umuntu uyabo fanele at least ube nayo nje inkinga yana yamawengane nje olokho akubangela isinakanaka uyabona mhlambe ke ngeke iphele yona khona umoya umbuzo noma inkulumo ethile efisa ukukhulumeka indlela ethile isenyukhasela ke la sikhona South Africa sisiyaviva TV1 iningi labantu abalana bonke bazofisa ukusizakala ende siyabafisela ukuthi begcine besizakele bonke siyabonga futhi ngokuthi befinyelele bonke kulesi sigaba sokuthi bebe nesibindi befika cisha abanye beni bafike ngayizolo la ngithi abanye beni bafike phakathi nobusuku abanye bafika ntatha kusa abanye bafika manje ngithi bakhona bafika manje akusho ukuthi icasha mawufika manje bakhona bafika manje okay baba I know siyiphetha kanjalo wena okwakho ukuthi uhlangabeze futhi kwivideo elandelayo lami igama ngo-MC Pholobasi bathi ishide limhlophe lo mfana lo phangi kwakho uye lo Hora mutive. Banumpo. Banoga pilagal. Okay, ubani. Mike up. Ay. Bulu jablan pilagal. Kon jabulu pilagal. Tinda ba yako ba. Oh, Vula pela lesele sakho lisimba. Hey, ukudla. Hayi hamba.
Kodwa yazibuza wena uza ngapha abantu bafaka kanjani emva kwami? Hawu, hey. Hey, faka. Laba baphithizela lamanje abantu nane enye into ekade ngisho ile ukuthi kune view esifuna ukuyithatha the more nje lihlenda sichazela ngathi sibani ekuqaleni isungela siyaqeda angifuna ukusho ngamunye umuntu mangisho ngisho wonke umuntu ongasangeni ngiyacela manje please la nje kusale ngifuna ukuthi ngathatha ayidijolo phela mafu ibona bathulayo ibona Uhlala 61. Usho TV station. Yeah, both get TV station akunankinga. Okay.
Voilà, tout petit là. Tout petit. Tout petit. Vous savez où il y a de l'ail, il y a plus de l'ail. Maintenant la faute de l'ail. Après le moment, il a fait d'accord. Hayi ke emhlabeni wonke ngiyabonga kakhulu konke kade ngikwenza hayi kuphelile kwenzeke kahle osukwini namhlanje angilindeleke abazofika bezofuna igqoko nje wanibone nje kunje ke nje kuphelile kumele kuyogezwa amabhodi mhlawumbe sekubonakala unyaka ozayo amabhodi konke ke kuhambe kahle kakhulu ngijabulile futhi ngithokozile nokuthi abantu ekade ngibaphatha nje ngesandla engikukhumbulayo nokungijabulise kakhulu njengoba nibona nje kugcwele ama-gloves la ngemuva yimi kade ngizenzela nje mina qobo angithi ngihlale ngisho ukuthi ngiyakusaba lokusengeyimithi kade ngiyibambela nje mina qobo futhi wonke umuntu ophuma la ubanjwe lezi zami izandla uyohamba cishe nesibusiso esiphilayo nesibusiso esihle ngiyakhumbula nje bakhona nabathe baya emacaleni hayi ngebhadi kawasekho asesulekile umhlaba wonke izwe lonke kakhulu abafowethu nalabo ababuya leko Eastern Cape bafikile ngegagule ngamagama ukuthi ke kuhlukene kangaki kodwa nje bona bafikile babuyile ngithemba ukuthi bahambe nesibusiso esikhulu babuyile emakhaya ningathuki ningaphazamisa imali ngibona ngibuye ngibheka phansi ngibuye ngiphazanyiswa ile msindo le ngizwa la emaceleni angithi phela mina nginalamadoda lawo manje ngisuke ngithi bese ngisuke ngicabanga ukuthi sekukhuluma wona kanti kusuke nje kuyilabo abantu laba kanti sengiqashe nekhampani ke yama-security ukuthi ngibhasop manje angazi na ukuthi ibuye ithuleleni apha kufuna ngabe ibuye ukubabamba nje kancane ngoba mangise ngayikabhela mina nesandla ngeke kube mnandi nakubo bonke ke inkosi yami abathenge amadatha for ukuthi babe nathi kule live video esiyenzayo ngiyababusisa bonke loya naloya hawu wena uthatha idatha yokugcina imali yokugcina othenga idatha madoda awukubuyela kokugcina kule number 079 ubatshela nje ukuthi uthathe idatha futhi uma ungaphuthuma nje manje ngoba ntambama izobe sisetshenziswa ingane leyo phone leyo bengizothi nje ukubana kuthiwa kuyenza ngabe uyasho ukuthi cha idatha uyisebenzisile ngoba phela niyasebenzisa amadatha wenu nihlala nibukela mina bakithi akukuncane lokho kukhulu kimi nami kuyangenza ukuthi ngisho ebusuku
mangabe ngicabanga abantu engibalaphayo nabantu engibasizile kuphela ngisho ubuthongo hayi ngoba kukubi kodwa nje buyaphela ubuthongo ngiqwashela ukuthi Nkosi yami kungenzeka kanjani wonke umuntu ongibukayo asizeke ngeminute andeke namhlanje njoba kuyizite nje izolo nje bade kuyi30 angisakhumbula namhlanje izingakhe ngibukeke likhulu kulabo abantu engibasizayo khona nje abantu abathanda ukungibuka abaphiliswa ukuthi bangibukile bangibonile angiphathi ke mangwe ngabathinta hayi hey mangwe ngabathinta Jehova kusho ukuthi lapho engihlale ngibathinta babusisekile ya babusisekile sengisho ukuthi nje ngiyababonga nabo kakhulu bayisibusiso kimi njoba nami ngiyisibusiso kubo babukele emakhaya nginifisela okuhle nokumhlophe nginethemba ke ukuthi ngomhla ka6 sizobe sisonke eThekwini laphana eDurban station ngomhla ka6 andeke abantu ade ngibasiza izolo namhlanje bakhulume nje amagama amahle amnandi nangijabulisile kusho ukuthi laphana eDurban station kuyobe kwenzeka nje okuningi kakhulu bese ngibuka ukuthi kuzofuneka sithengeke ama mask siwaphathe abemaningi ngoba siyafisa ukuthi wonke umuntu ozobe lapha afike efake imask ephinde futhi ephethe nesanitizer for yena yes azobe ekhona ama sanitizer nama mask kodwa ke nje ngingakujabulela nami kakhulu ukuthi nawe awena unayida amini sanitizer imask hayi kanjani nje hawu imask phela ngisho lokuvala la futhi mawuse ukuthola ukuthi ukukhuphula ukuthi ukuvimba kuya phezulu kuyangeneka ke eDurban station futhi ngeke ubanje inkunzi awufaka imask wa sanitizer njoba nibuka nje kade ngiqalile ngisanitizer ngiyakucela ke lokho sikuphindeni ngoba phela lo babo le akululaka singathi sibuya nje lapha eDurban station athi hayi inombolo seyibheke eceleni athi izo sekalenze njalo manje ngiyayicelela ke babukele emakhaya ngomhla ka6 sidibaneni khona namhlanje njengoba kade sengigcinile bonke abantu ade ngibasiza la ekhaya kunomama ke babukela Nkosi yami engicela nje ukukhuluma ngaye ngiyasaba ke mina ukuthi ngihambe ngiveza abantu ema TV kunomama lana ufike uhamba ngeinduku ngama crashes ngesingisi niyangizwa sengikhuluma nesingisi kusho ukuthi hayi sekuyalunga ufike kuhamba ngama crashes lo mama ukhalela into yinye nje uthi wathenga istand lapha eGoli mayithenga istand lapha eGoli wayiseke uya retire emsebenzini uyaphuma waphuma nemali uyibizile nje ngisakhumbula ukuthi amamiliyoni amangakhe ngoba imali angabi nayo esifika kuma miliyoni ngisengapha kuma 1000 uyibizileke so ke maye ibizile uthi ingane ayizalayo yena bakithi ayithwala u9 months isimjikele yamxosha yena sehlala emkhukhwini uqhasha umkhukhu okubhlungu lo yamama uhamba ngeinduku uthi babudlamini yasengwe ngilale ngingadlile ngengane yami engayizala mina hayi angiyazi nje igama la kodwa ngizwile ukuthi lo yamama ushilo ngisazongena nami lapha ngifuna nje ukuyicelela umthandazo ongeke uhlala ungafiki eGoli lapha ikhona lengane ukuthi ngiyafisa nje Nkosi yami ukuthi ihlale nje ithenga abakithi lento lezomama zenyanga zonke ngiyayigweba nje ukuthi ihlale nje ihlale nje impela ishukuma kungajabulisi kuzothi makuya kuqhubeka bese ngiqinisa isandla futhi ngithi bese ngicela Nkosi yami ithi noma ifaka ispray nje singazwakali kuzwakale nje yona ukuthi cha ayikayilungisi ngoba lento eyenzayo yimbi eyenza ngomzali wayo umzali ahlupha umzali akhale kubhlu njengamanje ngizobuyela emuva mhlawumbe mawungangibuka mina kaningi abantu abakwi age yami sikwesakhula sihlupheka sidla ipapa newholesome bese after ipapa newholesome bese wenza wena lento yenza ngoma wakho yes namhlanje kuthiwa umfino uyimpilo kodwa kukhona umuntu ade ewudla umfino ngoba engathi ufuna impilo kube ukuthi uphoqwa isimo bese after wena ukhule ngomfino uhluphumeza umzali wakho hayi
Hayi ngabe labafowethu lababekho. Hawu ngeke ngaba bekho kodwa ngiyafisa nje ukusho ukuthi ayiyola libonene. Yola libonene nalo mama uhambile ke namhlanje babukeli ukhuphukile usegoli ngiyacela nani phela anibuke ningithandazise nje. Ningithandazise nje inkosi yami lo mama osesnake park bakithi hawu ngiyawubuka nje inkosi yami naloya nalendla hlala kuyo. Ingena umoya kaningi uthothi manje usenama aircon angenasidingo nje kodwa wayinendlu. Hayi ngabe kuyadlalwa. Futhi ngiyamzwela nalo boyfriend ohleli nale ntombazana ukuthi kwayena la. Nayena lo boyfriend la akusebenzi. Kodwa nje bakithi kwenzeka kanjani nje umama elele emkhukhwini nemkhipha endlini. Hayi ngeke ngabe kuyadlala. Babukeli ngomhla ka6 siseThekwini silapha neDurban Station. Angazi ke labahleli balomcimbi ukuthi bamise kanjani bakithi ngoba red carpet ngiyayifuna ngempela. Icathulo nje ngiyithengile ukuthi ngizobe ngiyigqokile ngizwile kuthiwa zise OR Tambo manje zifikile ngolesibili noma kanjani zizolenda la ekhaya la engikhona. Angiyifiseli ukuthi izinyathele nje ucarpet normal bakithi ngiyayicelela kubabukeli amine kubahleli baloya mcimbi ukuthi hayi phela abahleli nenze kahle bakithi ngiyazi ukuthi niyangibuka la nikhona ngiyazi nina abahleli bakasiyavi abalapha kuloya mcimbi hayi angithi ngiyasaba ukubiza ukuthi ibanibani ngizwe kuthiwa kunamagama angasabizwa kodwa nje hayi bahleli nani siyaviva TV lapha ema-ofisini hayi akweninqumukele sufunda ukhaphethe usubona ukuthi awusenamandla thina sigqoke icathulo ezinamandla babukele emakhaya ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nabafuna imisebenzi bakithi uJanuary uyaqala abake basondele nje bafike lana bakithi sibafake nje bakithi sibageza ukuthi makushaya uJanuary noma before kuphele unyaka usune date enhle kaJanuary bayithola imisebenzi bakithi abanezikweletu akokwenzeka umusa nje bakithi abakweletu mashonisa engikhuluma njengamanje akaliphethe ikhadi lakhe bakithi libhajiwe lapha hayi mashonisa bakithi ngiyacela uNkulunkulu wami impela umngcwabo hawu yimpela mashonisa umngcwabo bakithi lo la 7334 yimi mashonisa awumboleke nje ikhadi lakhe bakithi ngamayike wafika la kimi nje ethi ikhadi lakhe libhajwe kuwe hayi angazi angifisi mashonisa nami ngiyayihlonipha ifemi yakho nawe awukuhloniphe engikushoyo ngiyabonga kakhulu babukele emakhaya uNkulunkulu anibusise niphile nonke bese ngiphinda futhi ngikugcwalise lokuthi ngomaduzane nje ngizophinda futhi la iTV ukuthi ngikhulume ngemembership yabo bonke phela abantu abasizwa ngimi yabo bonke abantu abasizwa yimi ngifuna ukuthi la ekusizeni abantu siphinde sibuyele kubo singabi wogombela kwezethu yabona siphinde sibuyele uyazi abantu abasizayo lana hey kuba buhlungu futhi bayalokhuza I know awuthi ngingasho ukuthi benzani ngoba lamaqaba lawa noma lezi danyampuphu lezi ehamba ehekhi number zabantu zozithi kuyaphileka la baphindeke futhi bese bethi ke no sebefuna ukufana nomngcwabo akunzima ukufana nomngcwabo akusumdlalo umngcwabo ukalale ngo1 ngo3 ekseni kumele ukuthi ebevukile ngoba ngisuke ngicabangela abantu ukuthi kumele ngibahloniphe namhlanje nje ngisize abantu mangalenzi iphutha kade be342 namhlanje kodwa buku ukuthi isikhathi ubani sengibaqedile sebehambile sebesemakhaya ngihlonipha ukuthi kusasa kuyavotwa ngoba ngifisa ukuthi wonke umuntu yashayelwa ilanga lokuvota engasekhaya baphathi ke bakithi baphathi bezwe ngibadedela abantu ngathi abahambe phela kusasa kufakiwa labo nqaba kithi namanje ngisabacela ukuthi hayibo wonke umuntu akahwalalelwe ngasekhaya kungathi umngcwabo usevukela izwe usethatha abantu usezobabambisa itasi la kube kuvotwa ngihloniphe nje lokho kodwa ngokwabantu ngabe sisahlili la imembership yami ke izophuma maduzane ngizophinde ngichazela
Ngizophinde ngichaze la. Umngcwabo phela imali akafakelwa bakithi ePep Store, akafakelwa eShoprite. Angifakelwa futhi nakuphi nalabafana abangisiza abangicabela abantu abahongi bakithi mawuthi nama voucher uhambe uyongikhiphela imali bathi kodwa kanjani nje nasiyoma lapha ngiyacela ke babukele emakhaya noma ngabe ubani bakithi onomuntu okususa ukuthi umuntu ahonge ngoba ebangongela njengoba ningizwa nje ngisho nami ukuthi angifule imali engena ePep Store kubalekela bona banolaka nawe ungayifaki imali ePep Store angifakela imali ePep Store angifakelwa nje imali ngiyiphatha nje uyabona nje nansi ngiyiphethe yosuku nathi nje yosuku koze kuphela inyanga ngidlala ngineliswa ile hayi ukuthi kumele uzuyongifakela le ko Pep Store cha ngineliswa nje ile ngisuke ngiyiphethe ngineliswa yiyo ngiyacela ukuthi nibhasope akekho futhi umuntu ozothi uthunywa umngcwabo wathi ngifakele imali angifakelwa phela imali nje angithi mangabe kungasahambi kahle ukhona lo baba loyevule evalizwe ngiyohamba nami ngibhalisa ichaba abakusahambi kahle angiboleke ikhadi bakithi ngiyacela babukele emakhaya ngakwenzi lokho angifisi kube khona into ozoqoleka laphandle aqoleke ngegama lami membership yami isikhona iyasondela angeke ngichaze kwamanje ukuthi izosebenza kanjani ngoba bakhona laba hothasi laba bame emaceleni and nibhasope njengoba kade ngenza ugqoko nje lolu bazogcina sebendlisa inyama zengulube bethi kanjani sabona kumngcwabo kanti la bekunemfihlo la bengizama phela nami bengiguqula into esegazini lomuntu ukuthi azivuke zime ngenyawo yimi ngedwa nje futhi owenzayo ngisengedwa ngifunga ke uma bakithi wavelelwa na ukufungwa njalo kodwa ke phela inkinga wangimbize njalo so ngicasulo yilaba abazenza mina ukuthi kodwa bakithi umama ngoba phela wangimumatha kanye sewobani laba asebevela emaceleni futhi anginalo neweleke bakithi futhi wazi wahamba engashongo kwakuthi besibabili engathi ngangakuzwa ngiyasaba nokusho ngoba bonke abantu bahamba bethi bazalwa bembethe manje uyazigcina udideka ukuthi bakithi wawungahlala kanjani ungambathi phela ngoba uyambatha lapha ngokukamoya oyingcwele hayish engashayo yazi anisho ngathi ngishayiko uyambatha phela lapha kumama ngeke uhlale nje empumpununu bese uyaphuma futhi mawuphuma ethi uphuma ufumbethe uthi mawuphuma usufumbetheke bese mawuvula izandla sekuyacaca endeke lezi prophet lezi zalabafowethu laba baxakwe indlala uthi uyangena nje athi hayi ngibona into zakho simnyama kumele uyogeza ugezwani bakithi hawu njalo kuseni ngiyageza emini ngiyageza ntama usufuna ngiyogeza futhi ungezwani mawusothi uyamlandela uyambuka kwena Nkosi yami kunzima bakithi kufuna ngathi ugeza yena kuqala kodwa ke manje bese uyadideka kodwa bakithi hawu mthandazi kodwa sengiyahlonipha awuyongeza mawuthi uyogeza nebhakede lakhona uyalibuka nti lixakekile angisho ukuthi ngiyapolitika njalo ngizama nje ukuhlaziya ezinye izinto hayi sesifila abantu abagezwe nje akade belana namhlanje babonile ngibageze nje ngamaconsi angazi kuthiwa ngamaconsi co esontweni ke kuyayithiwa ke mangibambe nje umphetho ngingatholi ingubo yonke mangibambe nje uchopho hayi ngiyosinda manje wena ufuna ukuyongifaka ezibeni nakhona umela ngemuva kwegagasa awufuni ukuma phambi kwalo hayi ayilunga njalo funa ukungena nje ubhukuthi ubhukuthi bese uthi come la ngiyabonga kakhulu babukele emakhaya uNkulunkulu anibusise ngiyanithanda inombolo la kaMngcwabo it's 073 219 osikisa bathathu no 4 0732196664 bese kuthi yase officeini it's 034 004 0011 Monday to Friday iyatholakala noma kanjani yase officeini Monday to Friday iyatholakala
noma kanjani uNkulunkulu anibusise bonke ke abahamba ngiyababuka nje bangibuka lapha neTaxini hayi kuseyimi lona sihambeni hayi musukujaha itekisi izosofika bakithi anganisuka kaMngcwabo ngiyanibuka nje hambani kahle hayi mkhuze angasheshi musuku overtake uzosilimaza the life ngiyanibuka nje hambani kahle nize niyofika ekhaya bakithi ningajaha kona zolala ufikile ngagijima kakhulu uNkulunkulu anibusise. Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva uya kumnandi Siyaviva no MC Kolobas andile umejalo qawe lethu andile mdaka ngobo umejalo qawe lethu andile wemdaka ngobo umejalo qawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no MC Polo